Buhle ima. Buhle ngilalele phela ukuthi ngifuna ukuthini. Buhle yena. Buhle ngilalele phela ukuthi ngifuna ukuthini. Buhle ima. Buhle, ngicela singaqhathi into onganayo ubufakazi bayo. Aya bandla ngiyacela bandla ukuthi ungalimoshi usuku lami. Izomimoshe kwanele. Ngicela bandla at least ungivumele ukuthi ngichaza. Uchazani ngoba zijele leti obvious ukuthi wena ubuyele ne-ex yakho. Ngasho nje ukuthi bekubizelani isona. Yazi namanje ngikaze ngimbone uZothanda ngoba ngisibone isidingo sokuthi ngize ngiye kuyena. Aya uyeke ulibele wenze ngathi ngispecial kuwena. I know that I'm not special to you. If wena ucabanga ukuthi awukho special kumina, then uba no special kumina. It's obvious uzothanda. Musi lokho ngisola ngento onganayo isho yayo. Yazi asamse kuzothanda. Awuzangifihli futhi manje sufuna sekuzothanda. Hawu Buhle kanti ufuna ngenze njani? I need you to love me like I do. Yazi Buhle manje usuyangidida, angisazi ukuthi ngenze njani. Aya wavumelani vele ukuthi sithandane usazobuya ungifihla. Ingoba Buhle ngiyakuthanda. Indaba aya washintsha wade uthandana nomfana obuthandana nentombazane. Inhliziyo ayiphakela Buhle, kodwa mina ngikwazi kahle ukuthi ngiyakuthanda. Uthando nomuntu esithathu akakaze laphumelela. Mina nezihlobo ezinkulu. Inkinga yakho ukhuluma ngomlomo, kodwa inkulumo yakho intanta emoyeni nje. Still namanje Buhle ngisakubuza ukuthi ngenze njani ukuze ngikhombise ukuthi ngiyakuthanda. Azini aya lungisa lezi zinto zakho nozothanda. Masuyilungisile masuyabuyela yini. Ngizokwenza njani?